Inkinga yogesi eNingizimu Afrika ibonakale iyinselele seyehlule sekuphela izinyanga lelizwe licishela ugesi kanti ngesikhathi ekhuluma izolo uMengameli uCyril Ramaphosa umemezela ukuthi lengqinamba yogesi isihlonzwa njengeyinhlekelele ebhekene nezwe. We are therefore declaring a national state of disaster to respond to the electricity crisis and its effects. uMengameli usivikele isinqumo sakhe namuhla futhi uthi akumele sigxekwe. Their criticism is misguided and it's based, I think, on not really understanding what we are seeking to achieve. We're seeking to address the electricity crisis by declaring a state of disaster. uMengameli uphinde wakhuluma ngokungabaza kwamaqembu aphikisayo mayelana nokwebiwa kwemali yogesi ongase kwenzeke. If there is any money that is going to be deployed, it is money that is going to be deployed to Eskom, to entities that are going to enable us to deal with the energy crisis, and that's it. Iningizimu Afrika isizoba noNgqongqoshe omusha ehhovisi likaMengameli ozobhekana nogesi kuphela, kodwa kuze kube manje uMengameli akazange nikeze isikhathi sokuthi lizophela nini uhlelo lokucisha ngogesi. The challenge of load shedding is very complex, and the reason we've declared a state of disaster is to enable us to speed up processes. Kusenjalo uMengameli uRamaphosa uthi kusacutshungulwa ukuguqulwa kwecabinet lakhe.